Sanibonani, ngiyanimukela kwi-YouTube channel yami. Igama lami ke mina ngukwazi Nsele, ngiphuma phansi lenkandla emahlathi amnyama. Namhlanje kambe singaka olwesine futhi namhlanje sohlangana futhi. You can always subscribe on our YouTube channel and press that notification button. And ngifuna nazi ukuthi yonke into engishoyo kule channel yami noma kule podcast yami kumbono wami kusuka kumina kusuka kuthina njoba nje vele negama lesho isho it Kwazi Nsele and his opinion podcast. So asikidingo sokuthi ningilwise noma sidwisane. If uba nawe nowakho umbono, you can always comment lapha enzansi kwi comment section ivuliwe, section or session comment section. Namhlanje topic yethu namhlanje it's very interesting. Ikhuluma ngomuntu wesifazane osebenzayo, oseganile noma osesemzini. Obviously angihambi ngedwa, ngihamba no dadewethu lapha yana Miss Ghost Lady. Siyagumukela futhi namhlanje. Kahle topic lesikhuluma ngayo iqhamuke nawe. Usaphila kodwa ntombi? Ngiyaphila kakhulu. Yeah. Namhlanje waye uqhamuke nale topic ethi wena awucabanga ukuthi umuntu wesifazane oganile kufanele asebenze. Iyona topic yethu namhlanje leyo. Ngizolo nginde phaqa unde nqapho before nami ngiyithatha ngiqhubeka nayo topic yethu. Why ucabanga kanjalo ntombi? Ngcono ngoba lekha shayana umuntu eqhamuka nama opinions zakhe ngoba siyakuveza ukuthi kuyi opinion yomuntu akusho ukuthi kuyiqiniso yonke umuntu. Yes. So i-background yami ngiyintombazana yasemakhaya. You know, I think ezinye zezinto edlale ingxenye enkulu ukuthi ekufundisweni kwami I understand ukuthi umuntu wesifazane oseganile unama duties athile asuke landelwe kuona kuleli khaya lakhe akazalelwa kulona, eselandelwe kuleli khaya lakhe akazophelela kulona. Yes, you know? Yes, yeah. So excuse me guys, umkhuhlane kushintsha isizini. Siyabona. So uma sefikile la ekhaya akaganele kulona unama duties kabekiwe ukuthi awenze kunemsebenzi ebheke yena ezunkosikazi owezumfazi walapho. Yeah. So now if usebenza, when do you get the time ukuthi lawo ma duties obufazi uwenze? Because manje uzobu emsebenzini ungena ngo7 mhlambe futhi uwenza nama night shift. Okay. Lekhaya kunogogo wakhona kunesalukwazi sakhona okwaku part of izinto owazukhetha ukuthi uzuze lekhaya bawubonakala ukuthi ufite ukuthi uzofike ukwazi ukuphatha ugogo lekhaya, ukwazi nazi nezingane ofike wayizala lekhaya. Zithola nini isikhathi sokuthi zikhuliswe ke isandla sika mama umama ehleze engekho ekhaya. Okay. So izo ezinye izinto ke lezi ezenza ukuthi ngithi mina ukuba umama noma ukuba unkosikazi osebenza esithi usebenza 9 to 5 because umsebenzi is not really about 9 to 5. You can have your own sebenzi ukuthi uyinkampani yakho if singayibeka kanjalo, you know. Sure. If ever kodwa uzosebenza umlungu ifika ishayisaneke nalomsebenzi wena ozelele ekhaya. Okay. So you basically not saying abantu besifazane abangasebenzi. Yes. You're saying abaganile noma abangabafazi babantu. Ufanele umuntu abe umfazi wasekhaya, abe unkosikazi, abe umama einganeni zakhe. Umuzi ukuze ume uqonde ube umuzi kungenxa zalo mama ungasebenzi. The moment umama walekhaya ehamba emsebenzini ubani ozosala bomama lekhaya. Yes. Mhlambi question yami before ngiqhubeka ukuthi umuntu uzothi ngoba namhlanje siphila kwesikhathi eSouth Africa where wonke umuntu wesifazane noma wonke umuntu wesifazane wesilisa kuyi50-50 and sihlezi siqhuquza ukuthi abantu besifazane abayimele abasebenze. Is it sithi ushadile mase ukudependele endodeni? Sithi ngenxa zokuthi
le ndoda leni yasebenza akusho ukuthi wena yeke umsebenzi beze bemgxeke bethi lona waye kumsebenzi ngenxa zokuthi wayibona leli 1000 rand wayibona lo 2000 rand wayibona lo 5000 wayibona le allowance ka 15000 akawuthola kumyeni wakhe eyisilima lo inkosikazi kaSibanibani wabona ukuthi akahlale phansi kena deke kumsebenzi. So are you saying labo bantu abasho njalo bayaganga or aba understand ukuthi kahle kahle mawususekhaya usuku uzokwenzani noma awungibeke ngaze ngichaze kuze uqede ngiyakuzwa hence kade ngize ngikuveze kuyilokhunjana yami kade ngikhuluma kokuqala ukuthi into engiyibona iyona elimaza kakhulu 9 to 5 umsebenzi womlungu. Hence I even emphasize ukuthi umsebenzi akusiwona lo vuka ekseni uhambe uye kamlungu uyokloka ukuthi okay usuyangena ngalesikhathi uphuma lesikhathi. Back in the days abazali bethu ogogo bethu babesebenza and bekhona futhi ukufulfill ama duties abo as amakhosikazi emizi iphinde imimizi akusho ukuthi babehleli deqe phansi but babenza imisebenzi ethize yayenza ukuthi kungashayisani nema duties asekhaya. Exactly. Imuphi lo msebenzi mhlawumbe mawuthi ungenza sibona? So babelima if isizobuyela emuva kubona babelima babethunga izinto bedayise bebe besekhaya. So if ever nawe lapho gane khona uya check environment uya check ukuthi okay usukubuka ngesimo samanje igap market ithini, what can you do, what are you capable ukuthi uyenze uyivule as your own business uyenze but kungeyona into ezothi mhlawumbe lekhasi nomsebenzi kuhlatshiwe kubuyisa ubanibani walekhaya bese ethi unkosikazi walekhaya I mina ngeke ngize ngikwazi ukuba khona Nkosi yami lo msebenzi ngoba ngine workshop ethize and iboss yami ithi sengithathe kakhulu insuku zama leave angisenazo. Uthola kwesinye isikhathi uma kwenza umsebenzi lekhaya before kube kusuku uqale kubheka ischedule yomama walekhaya noma unkosikazi walekhaya noma umfazi walekhaya uqale kubheka ischedule yakhe umsebenzi ufica ukuthi eminye imisebenzi kumele ngabe igcinwa phakathi nonyaka nje ngeziphithiphithi zokuphakathi nonyaka ugcina kuqalwa ama holiday okuvala kwengane zesikole ngoba mhlawumbe uthisha uyafundisa ngoba mhlawumbe unesi umhlengazi esibhedlela esithile noma udokotela endaweni ethile and ischedule yakhe yamshaya kubhizi and kukhona kuleso sikhathi isiphithiphithi kumele ngabe izingane ziyamdinga ukuthi ukhona la ekhaya ngenxa zokuthi udokotela kungena ucingo even naphakathi kobabili ebusuku avuke empedeni ahambe ashona emsebenzini. Mina ngesingami angeke ngisho ukuthi abantu besifazane abaye kuba independent. I can still say abantu besifazane I fully support independence and I feel like kufanele vele kuyaphoqa ukuthi umuntu wesifazane ayimele ngenxa zokuthi amadoda namhlanje awasathembakela asafani nomkhulu bethu bakudala and ukuba indoda namhlanje akuyona into kanombani. So mancane amadoda singathi thina advise abantu besifazane ngifuna kucace lokho course lethu ukuthi asisho ukuthi abantu besifazane abadependele emadodeni but what you saying ukuthi abantu besifazane abayibheke both ways ukuthi lento yokumoshakala komshado ingakanani unindima abayidlalayo ekumoshakaleleni kwayo because uyifica ukuthi ezinye izinto eziningi ezimoshakalele noma usufica ukuthi ama divorce emaningi kangaka nokuwa kwemizi kungaka nokungaqoqeki kwekhaya ngendlela efanele nokufica ukuthi engazuthi amadoda kwesisikhathi abanokucindezeleka uzoyifica indoda sefuna ukuthatha umfazi wesibili noma uyifica indoda isithola siphuma ngaphandle isigila imkhuba ngaphandle noma yini umama esigila imkhuba ngaphandle akukho nomthelelo ukuthi kwayena akekho available physically available lekhaya emotional available lekhaya njengonkosikazi o njengomama walekhaya ngoba ukuvuka ekseni njalo uhamba emsebenzini uzobuya Friday uhamba each and every day ubuya ntambama kuze kushaye Friday lokho akukwenzeni ukuthi ispace sakho sigcina sizwakala ukuthi sesikhona la ekhaya ukungathola kwali ngesikhathi okumele utholakale ngaso kumyeni wakhe azegcine understand ukuthi wena ukuthola ngokweschedule akumenzi nabona ngazi ukuthi akaganiwe. Mina ngiyengifisa ukuthi mhlawumbe mangiganiwe ngingathanda ukuthi ngikane umuntu ozokwazi ukunginakekela abe khona ngalesikhathi ngimdinga ngaso abe phambi kwamehlo ami ngingasho ukuthi mhlawumbe mina ngikwazi ukuzenzela as much as ngimvumela ukuthi ekwazi ukwenza ezinye izinto kodwa lezi zinto azingezi kuqala ukunami because lapho engimlande khona noma lapho engimlande khona ukuthi afike lapha ekhaya ezongivusela umuzi ezongisiza ngimisela umuzi lo engezinye zezizathu ukuthi bengimfuna present fully available singakhi umuzi engizophuma ekseni ngemsebenzini naye ephuma emsebenzini mase kusala kuyavalwa ekhaya okanye kube nomuntu ogcina beyisebenzi lekhaya ozokwazi ukuthi angcina ngikhulisele izingane zami because izingane zami the main reason why ngimlande ethebe unkosikazi wami ngenxa ukuthi izingane zami bengifisa ukuthi ikhule ngaphansi kwesandla sikalo mama noma ngaphansi kwesandla sikalo sisi uma lo mama noma lo sisi engamkhetha eseyintombi esehluleka
ukuthi aziveze isandla sakhe noma akhipha amava akhe einganeni zami lokho kukuhluleka kumina njengendoda uma ingane zami ngibona iphunyuka endleleni noma esandleni kuphinde futhi kube nepoint engizothanda ukuthi ngilithinte ukwakhuluma ngalo masikhuluma off air ukuthi kufana nokuthi makade nixabene la ekhaya anilitholi ithuba lokuthi nilungise ngenxa zokuthi umuntu uyavuka ekseni uyahamba emsebenzini mefika emsebenzini ufica ungabafana abancane oBryce akasebenza nabo befika abafana benzeni bemjabulisa bemngena bemngena abafana uyakhohlwa inkinga zasekhaya uenjoy environment entsha semsebenzini enjoy abafana basemsebenzini abafana basemsebenzini abamthatha njengomfazi womuntu bamthatha njengosisi usibanibani bamthatha njengomama ubanibani bamthatha njengecolleague bambizana ngegama unkosikazi wakho kwawena ongambizi ngalo bambiza ngoThembi umfana omncane ona 25 years ubiza umkakho ombiza ngoThembi wethembi umfico komfana uthotha unkosikazi wakho unenqenkulu bazokubhaka umfazi wakho wena umfazi wakho emphakathini ohlonishwa ngendlela yesimanga so izinto mina nginokuyibheka ezingama environment asemsebenzini mina ngesingami and ngifuna ukuyikhuluma lento ngithi ngoba ngifakazela ipoint lakho ngisophinde futhi ngikuphi ithuba lokuthi ukhulume ngifuna ukuyikhuluma lento ngoba ngifakazela ipoint lakho ngake ngasebenza lapha eBara ngangimncane kakhulu ngesebenza eBara nganga19 kwakunomunye usisi kwakuthiwa uVetboy she was the only person wayishadile engathi wayisabeka kodwa wafika esabeka kwaqhubeka isikhathi kwaya wagcina ngasasabeki ngenxa zokuthi wehleze involved kuma topic ethi saswakhuluma thina njengabantu esingashadile uyangithola babe khona osisa sikhuluma nabo kulawo ma topic beshadile naye uVetboy wazogcina ukujwayela ukuthi vele this is how we talk and this is how izinto zenzeka ngakhona lapha emsebenzini the lucky thing or the good thing ukuthi wayithembakele endodeni yakhe but the sad thing ukuthi kwamina ngase ngikwazi ukusho izinto ezimkhuba kuyena maqeda ayihleke engangengikwazi ukuzisho ngoJanuary ngase ngikwazi ukuzisho kuyena ngoDecember kukhona abanye usisi nami ngase ngikwazi ukuthi ngibabaze iziqodo sibanibani awuyazi umnyeni wakho lana ngaleso sikhathi leso unkosikazi womuntu and uzu umbamba umkamfulo umbamba kanje isithunzi sakhe sikuphi so ezinye izinto lesi nginokuyibheka ezenzakalayo emsebenzini thina singamadoda sisemsebenzini yethu hleli emakhaya amakuthiwa sisebenzi noma siphusha lawo business ethu izinto ezibhekana namakhosikazi ethu lapho ekhona emsebenzini so iyithuba elihle lokuthi bebe yibo and bebe yibo bezikhohle ukuthi bashadile kanti ukuba sekhaya kuyamkhumbuza ngendlela yami mina so mhlawumbe mangizobuza umbuzo wena ngesingawe ungathi mangikuthole usebenza ngikuthola usebenza ngenze njani ngiyekise umsebenzi wena uzoyekela umsebenzi senza njani le situation yabona mawuthi uzongiyekisa I think ingaba inkinga like inkinga into ukuthi uthola umuntu eyenye into bese ufuna ukumshintsha umenze enye into okay you know ngcono if ever leyo nto iqhamuka kuyena okay so mina because I have the mindset that I have for me if I can find someone othi ke manje okay we are moving to the next step where ukuthi sesibuilda ifamily yethu and mhlawumbe ngiyasebenza you know already vela angisebenzela ukuthi for the rest of my life ngiyobe ngisebenza already ngisebenzela with the mindset ukuthi I'm saving a capital to start something that I will be owning mina you know so kungaba easy for if ever ngathiwa ngihlangana nomuntu othi naye ukuleyo mindset ukuthi ufisa unkosikazi wakhe ngene umuntu ovuka every day ehambe emsebenzini you know the sad part sikhulumela amadoda namhlanje okuyiwona athi wona asamfundo ngasebenza indoda ethi uzanana etafuleni exactly vele fanele uze na something etafuleni we're not saying abantu abeze empty handed etafuleni yazi ukuthi amadoda ase attract ukuthi umuntu umisi uyafundisa yabona leyo okay mawusuyeka lo mmisi bakho sesiyena manje umisi manje kuthola umisi mawuye kubumisi uhlale phansi uthi deqe ugoqa izandla it's a problem okay
it's a problem. I'm not saying abantu besifazane abayeki imisebenzi bahlale phansi bethi abayeki imisebenzi yabo yabelungu yomlungu umqashwa kwabo ukuvuka every day 9 to 5 if we can put it like that ayohlala phansi athi I'm saying umuntu wesifazane akasebenze umsebenzi akawusebenzayo awube in line or awungawuphazamisi umsebenzi wakhe wokuba unkosikazi womuzi. Okay, that's what I'm saying. So if evezoyeka ukumiss abesehlala phansi athi it's wrong because now siphila emhlabeni odinga ukuthi sibambisane. Yeah, as unkosikazi nendoda financially kakhulu because everything most of the thing fanele ubeke isenti bese uthola lento oyifunayo. Yeah. You know, so if ever ke mhlambe lento eshoyo isisipaka into ethi ke if umiss bungaphazamisana nobukhosikazi bakho then maybe you can continue and do miss. Okay. But if miss buphazamisana nobukhosikazi bakho it's a problem. You have to look for enye indlela ozoyisebenza engazuphazamisana no muzo wakho. Yeah. Kangangoba let's say so now what you're trying to say kubantu besifazana we're saying even if awusebenzi kuhle ledeke asikuncomi sukuma and start something. Exactly. Do something ozoyenza ezokwenza ukuthi nawe uyimele. But pheko uyimela kwakho enza isiqiniseko sokuthi indoda ayikufeel ngathi absent empilweni yayo. Yes. Look, I'm sorry ukulokhonje, but look at abantu abadala mostly if uzoya eindaweni mhlambe ezama rural areas if soyibuza njalo. Abantu abadala wamakhosikazi amadala but form some sort of groups, you know, some sort of projects, ama NPO of some sort, and bahlale phansi benza ubuhlalo if benza ubuhlalo, you know, abafike beshaye umsebenzi wabo wasekhavuka pheke enze check ingane enze aqede lapho uyazi ngesikhathi esukuthi uyazi uyohlangana no mama basendaweni yabanye mhlambe bayiqiqebana bayakhinka like banogido okuthilo kwamakhosikazi abakwenza abazi ukuthi makunemicimbi kamasipala bazohamba khona befika khona bakwenze lokho bathola imali babuye ba contribute ekhaya. Yeah. So if thina ke sesikhathini esisha, you know, thina there's a lot esingakwenza. True. There's a lot esingakwenza even nathi singakwazi ukuba nawo ama NPO azobedila naleyo nto wena you know ukuthi you talented kuyona. That's very true. So emakhaya njengoba sishilo ukuthi we're not saying abantu abahlale phansi bengasebenzi ababheka amadoda emehlweni, and we're not saying abantu abangasebenzi abahleli phansi ku right ukungasebenzi uhlale phansi, and we're not saying ukuthi umuntu osebenza akaye kumsebenzi ahambe uhlala phansi, but we're saying if uhleli phansi ibana something ongayenza ezokwazi ukuthi nawe contribute ekutheni iphungule umthwalo endodeni yakho, ngoba vele sesiphile esikhatsini sanamhlanje ukuthi ingimele sisizane othandweni lwethu noma la sibambisene khona nasemzini wethu ekuphileni kwethu. At the same time we're saying let's say udokotela find ways ukuthi ungavumeli ukuba udokotela wesibhedlela esithile impilo yakho yonke. Exactly. Zama indlela ukuthi ebudokoteleni wakho and iliphi business ongalenza elivumelana nokuba udokotela, you can always go build something that uzokwazi ukuthi your own surgery uzokwazi ukuthi wena uyicontrol ivumelane nesikhathi sakho nangendlela uzokwazi ukusebenza ngayo, uphinde futhi uqashe nabantu abazokusebenzela and grow this as an empire so that even nengane zakho kungeze ukuyiphoqa ukuthi sihambe zosebenza mayikhula ziyofika zikhule zisebenzele kulento eniqalile nomyeni wakho. If to uficakala mhlambe asike sithi we nurse khula emnesini bakho and then do amanye ama certificate of dispenser ukukhipha amaphilisi uhambe uyovula ama chemistry, nenze something that has to do ne profession yakho ungayi kumsebenzi but enza something e business, because namhlanje isikhathi namhlanje asisaphile isikhathi sokusebenzela khuluma kuphela kumuntu wesilisa, even nomuntu akusikhuluma kuphela umuntu wesifazane, even nomuntu wesilisa nawe mjida ungakuvumela ukusebenza kuze uyovala ngoba nawe umndeni wakho uyakudinga. So find ways ukuthi as much as semsebenzini but khumbula ukuthi unezingane zabafana nezingane zamantombazane ezidinga ubaba, unonkosikazi wakho ohlele ekhaya odinga ubaba, so ungakuvumeli ukuthi umlungu akugcine
from 6 ekseni kuze kuyoshaya u5 ntambama each and every day when ufike ebusuku ekhaya ngezinye zezizathu lezenza ukuthi namhlanje sifica ama divorce amaningi kangaka sifice into eziningi ezikwazi ukuthi iqhekeza umndeni ngenxa zokuthi isikhathi esiningi awuspendi la ekhaya ufika la ekhaya uzolala isikhathi esiningi uspenda lapho uspenda khona so obviously angohlezi kunokclasha nokungazwani so basically for today with our topics besifuna ukuthi siphelele lapho sithi peace sihlangane futhi ngokuzayo Kwazi Nsele and his opinion. Don't forget to subscribe and don't forget to book our beautiful studio at any time. Ikhona information lapha ngezansi. Bye bye. Bye bye. Ngizobona nge Thursday zayo. Sharp.